uMafikizolo Ngconyoko 13 million views iku-repeat mzala. Usho kanjalo lapha uMafikizolo. Ingoma yakhe ethi Ngconyoko isina 2 months ephelele. Maybe nensuku ezimbili ngaphezulu. Yeah. Isihlanganise 13 million ama-views lapha ku-YouTube. Umlando lokho uqhubeleni naye uMafikizolo ewenza ey'khandela ikhasi elisha. Umlando uzohlala isikhathi eside ey'nhliziyweni zabantu bewukhumbula nangama-record awaphula along the way. Unfortunately, ama-record kaMafikizolo enzeka usuku nosuku, every 2 days, every 3 days. So kumele silokhu siwaveza, angeke siwafihle. Njengoba niyibona ukuthi isanda kushaya-ke lo 13 million and 66,000 ngaphezulu. Phezu kwalowo ya 13 million sekuna 66,000 on top. Isipidi leso engakaze size sibone for ingoma eyaqala nge-31 July 2025. 2 months full. Hayi kuyashesha. Isebenzile lensizwa. Mawuthi uyabheka-ke nakho lokho kufazile nayi-audience elaphana ku-YouTube. Audience ethi 2.6 million. Audience ecishe iriche u-3 million. Angazi ukuthi yena irekhodi likanjena yothi isikhathi singakanani ukuthi omunye umuntu asondele kuyo ngoba baningi kakhulu abantu abalayela insizwa bafuna ukukhohlisa. Baningi kakhulu. Namanje ngisasho uma akatholi lutho kuyoba yisho if uMafikizolo kungekho into aphuma nayo kulo nyaka. Kuba buhlungu kakhulu. The awards ukushaya unyaka ey'teshini classes u-2 noma-ke siyi-1 ke sikhulu. Kube na-something. Jazi nje ukuthi lo nyaka ubumphethe kahle kakhulu uMafikizolo. Wenza isikhathi umculo wakhe. Laphana-ke enye ipage laphana ku-Twitter lokhu kusikhumbuza ukuthi iy'ngoma ezenza kahle, especially laphana ku-Spotify. Lapha babheka iy'ngoma ezihlanganise 100,000 ama-streams usuku nosuku ukuthi-ke sezikwenze kangaki lokho. Ey'ngomeni eziwu-8 ekaMafikizolo iwu-number 2 uyoNgconyoko ulokhu eshaya 100K wama-streams usuku nosuku. 54 days. Shuthi out of 62 or 63 days yaphuma le ngoma. 54 walezo nsuku leyo ishaya 100K. Shuthi nje yathi nje uqala maybe kancane lapha mayisafika base beyahlala phezu kwayo abantu after nje insuku eziwu-4 or 5. Kusuka lapho ayikaze-ke yehle. Umlando-ke loyo omunye abantu okumele bewu-recognize, bewuvume, bawamukele ukuthi uyenzeka, wenzeka egameni likaMafikizolo. 54 days. Umaskandi loyo. Akuyona ipiano, akuyona hip hop, akuyona yini umaskandi. Lokho abantu kumele beku-understand. Abese-ke kuba nabantu-ke abazozonda-ke indawo zomaskandi ngoba wenzeni umaskandi, wenza kahle kangaka. Bayawuthanda abantu bayawudlala. Okunye aphinde akwenze emalangeni uMafikizolo, ingoma yakhe isalokhu ihleli as number 1 laphana kuma-Spotify daily charts. Nani? Nge-122,000 and 14,000 K wama-streams. More than 122,000 laphayana. Lokho isikwenze yaspenda 46 days. Ihleli nje ey'ngomeni ezistrenywa kakhulu laphayana kuma-charts. Uyabona manje ukuthi yena kunzima kanjani. Kunzima. Mhlawumbe abanye abantu bobuka le video beyo-realize ukuthi and ba-recognize ukuthi kahle uMafikizolo abamazanga mhlawumbe ngoba nakho sekunento ethize ayithola ngoDisemba sekuhlanganisa unyaka. Since akhipha ingoma yakhe kuhamba kanjani because abanye bakwazi mase kuyoshaya intambo. Iyona into ebuhlungu nayo ukuthi asizihluphi senze research. uMafikizolo-ke niyabona nani bafowethu 46 days laphana kuma-charts ehleli number 1. Ingoma yakhe isishaye 100K kawu 54 times. Njengobani okwenza lokho? Khona okwakwenza kumaskandi kodwa ubani okwenza le number? Akabibikho. So yena uMafikizolo irecord esaphethe yena yedwa leyo. So nakho lapha ku-Spotify yinto into engisho lena ukuthi in less than 2 months uMafikizolo uzoba umculo wokuqala ukuthi ashaye 10 million both ku-Spotify naku-YouTube. Lokhu kwenzile kalula ngothando abantu abamnika lona, ngothando abantu abamkhombisa lona, nangendlela abantu abamstreama ngayo mihla namalanga. Ingoma yakhe isalokhu ihambe njalo. Only 2 months and couple of days. Ngisengabona ukuthi le ngoma-ke isazokwenza ubonakala ungakanani. Ayaqeda ngisho i-4 months. Uyothi iqede 4 months yobe ingakanani.
Futhi le ngoma kungenzeka ukuthi kuqale kushaya December 31, maybe isiku 24 million streams. Ngiyale angazi ngiyayibuzela nje. Because kasebo ma 3 months mangicabanga ukuthi kushaye bani i-31. Maybe kusele 2 months and 3 weeks into enjengaleyo. So niyabona ukuthi abantu basazoyidlala phela. Kusazoba namaholidi, kusazovalwa ngo-December 16 abantu abaningi sebevalile. So abantu bazosemakhaya, labantu abafundayo bazobe semakhaya sebestream into ongakazi uzoyibona sebenesikhathi sonke. Yabo, nabantu emsebenzi bazobe sebebhorekile sebehleli nje umsebenzi sebephusha isikhathi. Uzobe udlala umusic. Manicabanga uzobenza kanjani Mafikizolo lapho. So akeke sikubale ama-playlist sinazo akhe mahle kakhulu lapha ku-Spotify 1.7. Iyabona nje ukuthi yena kahle komaskandi abantu babuse kanjani. Into ekuthanda Mafikizolo insizwa sesencane ne-talent esenesikhathi eside endimeni kamaskandi ukuthi i-achieve izinto. Ngiyathemba nje ukuthi izinto zayo njengoba ziqondana uzoqhubeka ayibambe kanje and futhi akhule kunalokho asekhule khona ukuze naye abe abanye abaculi mhlawumbe abazokwaziwa isikhathi eside endimeni ukuthi kokuba nomculo kanje wazuza u1 no2 no3 egama lamaskandi wenza izinto ezinhle esizibonayo nesifakazelayo njengoba senza ama-video ingoba vele senza ngoba siyabona ukuthi yena lezi zinto isebenza kakhulu senza amandla abantu bayithandela ingoma yakhe bayiphusha ngempela bayiphusha ngamandla enye ingoma angayinakile abantu yethu isigadengana siyahlanganisa no 2.4 million lapha ku Spotify ayinake ngoba yini kunale engaphezulu phinde kube nansi ingoma number 4 ethi ngiyinsizwa akekho futhi onakile kodwa ikhona iyaphusha yiwo ama record lawo esingawa appreciate singabantu ukuthi as much as ikhona lesiyibhekile eqhole kodwa lesi eyiphume ngesikhathi esona nazo ziyasondela zenza the same thing ukuthi zihambe kahle online bekuyilokho ke ngiyathembisa ukuthi ke sazobuya la sizokhuluma ngezinye izinto ngoba vele kusekuningi Mafikizolo sazoku-achieve angeke futhi lokho sikubalekele angeke lokho sikuvimbe insizwa ke ihamba kakhulu ingoma yakhe isadla ini amagalane lapha negijima yodwa ngathi iThailand monto seliphumile niyazi ukuthi ligijima kangakanani kodwa ke iqhubeka nje nodlala music kwayo isakahle odwa nokuzayo